Angithathe leli thuba ekseni kwiviki lisha. It's a brand new day. It's a brand new week. Sitholakala njalo. This is Apostle LL Kibuza lana kwi eThwathwa TV. Sibingelele umlalelo lalele endaweni yaseThwathwa kuyiphaluka eGuruleni konke lapho leli phimbo lifinyelela khona. Sithi kingdom greetings. Be thou greeted in Jesus' mighty name. Esingakusho indlela iyakhuphuka siya kuma Easters. Yebo, abantu bazokwehla abanye bayenyuka siyokubungaza lo mkhosi ongaka owahlatshelwa thina. Remember sihlobo sami, ukhona owahlatshelwa impilo yakho, khona owafela impilo yakho. Siyobungaza leyo nkonzo, siyokucelebrate amabandla ngamabandla, ama-families ngama-families. Indlela ayiqale eGolgotha kodwa yaqala eGetsemane. Ngikhumbula iGetsemane elayihluphekela impilo yami. Without any much further ado, let's go straight to the word of God. Izwi lakhe liyaphila, izwi lakhe linguye, izwi lakhe lingamandla, izwi lakhe liphelele. Kana kaloku nje egameni lenkosi. Let's get our scripture reading from the book of Jeremiah. From the book of Jeremiah chapter 38. Siyokufumana isifundo sethu, sithola amazwi, sithola ukukhuluma, sithola ukusho kukaNkulunkulu. Wathi ngokubhalwa umprofeti Jeremiah chapter 38. So thatha nje iverse lodwa, uverse 10. Inkosi yayisimiyala uEbed-Meleki umKhushi ithi, thatha lapha abantu abangama30, wahambe nabo umkhiphe uJeremiah emgodini engekafi. Lelo izwi lenkosi liyaphila liphelela. Thanda ukuthatha le ndaba ithi message makakhishwe uJeremiah emgodini engekafi. Ngabanye amazwi, uNkulunkulu is more than prepared to rescue impilo yethu singekafi. Angazi ukuthi ukowuphi umgodi as we speak. Omunye uthi Kebuza, nceku yenkosi, umshado wami usemgodini. Omunye uthi umsebenzi wami usemgodini. Omunye uthi ibandla lethu lisemgodini. Omunye uthi impilo yami nje generally isemgodini, ingane zami zisemgodini, konke kusemgodini. Kodwa thatha amazwi bese uyaphila. Uthi uNkulunkulu ezwini lakhe namhlanje makuyalezwe izingelosi zingenelele kwisimo sakho, zikukhiphe ungekafi, ungabisafele emgodini. Ekhona uThixo, ungabisafele emgodini, singabisakuqeda, ungabisafela kuleyo ndawo. Munye umlamuleli phakathi komuntu nesimo kuso, umuntu uKristu Jesu. Usengakhishwa namhlanje, usengatakulwa namhlanje. Idepende kuwe ukuthi uyavuma, idepende kuwe ukuthi wena uyafuna na ukhishwa. Kodwa sengakhipha uNkulunkulu, sengakusiza uNkulunkulu, senga-intervene kwisimo sakho. Maybe bazamile abantu, zamile imindeni yakho, zamile ama-lawyers, kwenziwe ngama-social workers. Kodwa namhlanje ngicela uzunikeze omdala wezinsuku, uNkulunkulu ofohlayo. He is Jehovah Balparism. Uyafohla, uyangena nakwesiphi isimo. Asikho isimo esi-too difficult for yena. Amlande uJeremiah akhishwe emgodini engekafi. Sesizothandaza baba, izwi lakho leli liphilile liphelele, izwi lakho lingamandla. Siyabonga ngalo, sisuthise uNkulunkulu as we pray. Sikhulekela loya mndeni, sikhulekela leya family. Uyawazi umgodi abakuwo, uyawazi umgodi wenhlupheko, uyawazi umgodi wokungasebenzi, uyawazi umgodi walomshado uNkulunkulu. Kodwa wena namhlanje uthi you are more than prepared
ukuthi akhishwe loyana, akhishwe naloyana engekafi. Baba, siyakhuleka kulama holidays wama-Easter nayi Good Friday, abantu bakho bazogcwala indlela besehla besenyuka. We are praying for izindlela zase South Africa. We sprinkle the blood of Jesus endleleni zonke, kuma-N road, kuma-R konke sendlala ucarpet okuligazi lika Jesu. Father, bafike bephila emakhaya, bafike bephelele. Make them accident free, make them disease free. Siyakhuleka, sikhulekela amabandla, sikhulekela iy'nceku, sikhulekela iy'ncekukazi bembathe uNkulunkulu, bambulele izwi lakho, yambula indaba ye-Passover, phelelisa icebo lakho, udaleke konke Baba, wenzele nje bona ubuhle begama lakho. Ekugcineni Nkosi sithi, may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit may rest and abide with us now and forevermore. Amen. Shalom.